Ake umuntu awaziwe bafethu ungena ejele bafethu afike eshintshe ekade insizwa yakwethu eminyango simaze eshaya induku. Kodwa yawazi umuntu ungena ejele bafethu afika bomama ejele. Umbona umuntu esephatha amaphedi, esephatha amaphedi umuntu ethi iphedi lakhe leli. Ingubo yejele le ayiphendule ibe iskate. Ya, umthembe nje umuntu phela uthi hayi buyithemba lensizwe ngakwini kodwa masifika ejele siwumama. Yabo. Ngezathi uza kanjani lapho? Shuthi la into enzakalayo kuya ngokuthi uboshwe ukanjani. Yabo isimo sakho nasenhlala kahle ekhaya ikanjani. Uma uzoba umuntu wayehamba ekhaya eshaya amawindi wayengazwani nomndeni. Vele abazali bakho ngeke kunaka masosentabeni. Ngeke bebe nendaba nawo. Njengoba nami ngikutshela ngithi umama wawo wathi kimi, "Hey, mthoko ngikhathele wena, hlezi ngikubhelela, hlezi ngenza ukuthi hayibo lonto leyo." Kuyaye kufike lezo zime kanjalo. Uthi uyabuka ejele ubona wonke umuntu unento uqhumuza ama-apple, uqhumuza entini, badla ojuice abafana mabebuye emavizitheni. Abafana badla amaKentucky, badla yonke into. Yabo. Uma umuntu othanda izinto ke, uzokwenza lokho ukuthi nawe ugcine usuyihalela into zabantu. Yabo. Atsheleke omunye umngane wakho mhlambe naye oyevizitheni ngokuthi contact ngaye ejele. Yabo? Akutshela athi hayi mfethu azuthini mafuna ukusurvive la mina ngiphila kanje la ejele mina ngintombi kasibani bani la ejele. Yabo nje mawubona la izinto zami buka nje ama conflicts buka into zami ubisi yini buka into zami nje la. Yabo buka na cosmetics yami akukhombise yonke into yakhe. Yabo ubona ukuthi cha lo muntu unayo yonke into ejele ayikho into anganayo. Yabo manje wenza ngani mngane nami hey mina ngithandana nosibani bani la ejele. Nazi into zami bobo manje wena uzothanda nobani kanjani mfethu nami ngafika la ngingenalutho nginatwa ngabona ukuthi hayi into ekumele ngiyenze mfethu iyodwa ukuthi nje ngiqhome ejele ngibe intombi ejele ukuthi ngizoba nezinto. Akaqoma umuntu oyedwa lo muntu. Hayi aqomile umuntu oyedwa hawu usilinga aqoma umuntu oyedwa usilinga. Manje man ubizwa ngosilinga umuntu phela kubo hawuba negama phela manje makade kwakuba fana mhlawumbe kuba ufanisiwe ejele igama kuyashintsha akwazi phela ukuthi ngalokho ngibiza indoda ngoba fana. Hayibo kumele ngithi fani yabo. Caca ukuthi ngibiza ithekeni yami noma ngithi mabhebeza naye futhi abunankinga akayazi uya relax nje mfethu. Relax la uya love unjani nota ngiyaphila hayi nami ngiyaphila sameni ngabhebela yabo ngendlela eright so sekuyintombi ejele. Yabo so umuntu nje mfethu osethandana nawo wonke umuntu la ejele othanda ukuthi athandane naye ngesikhathi athandana ngaso. Even futhi no baba ke bayakwazi ukuthi bamdedele lo muntu avakashe. Yabo evakashe kanjani? Evakashela indoda yakhe phela ukuthi aye kwenyisela. Aye kwenyisela awuyahambela yahambela. Mina qala kusho ngeke ngabuka imhlola lokho ukuthi ngeke ngabona indoda ingena enqoleni angithi ngeke ngasebenza sevari qala kusho. Ngabona indoda ingena enqoleni ihamba ngetrolley iye medium lezansi e12 maximum ngokuka ya ngayifaka nje phela ngindoda ayihamba ndoda impela sokubona kusasa mawubuye vele ukuke ekseni bazobe beyila bayifaka enqoleni ukuthi ingabonakali hamba ngenqola yena namabhode konke. So manje sofika qatha ke kitchen lapha. Mefika qatha lapha ekitchen. Nje le right uyamthatha ulokhuzana ubabaso wakhe yabo. Hey mamas right inkrenda right. Manje usho ukudla kwayizolo ukutholile hayi ngitholile phela ama cosmetics angitholile thando sami hawo right ke mabhebe asambe sendlini. Sizohamba ke lana gaxa intombi yakhe kuhamba yamodela no baba bayabuka njalo lapho kanje kuyamodelwa ke lawo ngathi usemnyango lo muntu. Yabo asena ndaba ke lo seceleni kwakhe ukuthi mina nje sengaba into nje. Yabo asena indaba siyakenjoya impilo. Yabo bese uba khona abafitha benza izinto ngoba nakho bengayithandi nawe mhlawumbe abaphoqwayo. Abaphoqwayo baphoqwa mase kwenze njani? Baphoqwa mase kwenze njani? Njengokuthi mina ngizothatha njengokuthi wena nje umkhaya wami siyazwana ubaba vele wangitshela ukuthi into esiboshe yakhulumisa. Yabo kodwa ngenxa ukuthi wena umkhaya wami mina ngitshela ngoba unginikeza ugwayi nje unginikeza sokuthi ngoba nakho singabakhaya siyazwana ngithi mina ngicabanga ukuthi ngoba nje noma ubuye evizitheni nje uma wakhe kunikeza iphakathi lama apple uthi awu emkhaya nama apple awuthuthwa. Yabo ngitshela ukuthi mina ungipha ngobani ngumkhaya. Yabo uma sekuhamba unigcineni usungibuza uthi hawu wena mkhaya wena uhlezi ubhema ugwayi wami uhlezi udla ama-apple ami wena uthi mina ngidlani mina.
ngoba uhlezi izinto zami noma zongidala ngivulela ngihlabe wena sengiyakukhomba ngithi lapho manje ngitshela hayi kule ukwayo uhlezi unawo futhi hlezi right ngaso sonke isikhathi ungangivulela nje wena unguhlaba usangikhomba kodwa manje wenza ngathi wena khona into ozonginika yona kimi waqala ngokunginikeza lento lokhu unginika ngoba usafuna ukunginika manje usungikhombeka ngento ke manje egcina umfana ngoba nakha kana backup wazi yena lo muntu ejele akekho umuntu ongamsiza futhi yabo mawuthi uyobika lesi isiport siboshwa kanti ubaba akakutshela ngani ukuthi wena into zesiboshwa ziyakhulumisa uthi ubike ubaba ethi ngakutshela ungena la ngathi mina into zesiboshwa ziyakhulumisa mayithinta into zesiboshwa yabona into sezele soqala inkinga ngoba ngakutshela mina umthetho oqala ungena la akekho umuntu ozokulekelela lapho ingakho abanye igcineke uthola ukuthi umuntu wabhebheka ke ejele ngendlela abhebheka ngayo ngenxa ukuthi engabonanga mase sifika eminyango sesiyabonana eminyango ngeke vele kube mnandi akuze kuba mnandi vele nami ngizokuthohluza nje masifika eminyango ushaya ngebullet manginebullet manginomese ngizogwaza ngize ngiyinelise ngize ngibhodle enhlizweni ukuthi cha ngayigwazi nje ayingibhebha ngibheja umunye umfana ejele Ushule kuyingozi kahle ukuthi kwakhona lento abantu abasebayenza ukuphoqa abantu hayi kuyingozi ngoba mase nidibana ngaphandle ziyakhala mase sidibana ngaphandle ziyakhala ingakho futhi umuntu umeboshiwe uyawushaya umthetho akawushaya phathise kubhuti wakho mhlawumbe kukhona umuntu owake kwenzeka lonto mhlawumbe istory sinjalo ukuthi umuntu aphume ngaphandle ngixabana hawu kaningi ngapha obhenji phela bayashayana kwenza kanjalo bayashayana khona imall esanda kuvula lapha back to Town Square Town Square wakwenzalani kwaqhamuka omunye umjide ehamba nentombi yakhe kwaqhamuka lo munye ngawo ofisane wakhala wadinda isililo lo munye wathi hawe ma na indoda yami washe begumula kanjalo wathi mngani hawu na indoda yami phela mama lalela mfethu awuphinde phela mfethu angiphinde yazi wangihlaba kamnandi kanjani ejele awuphinde phela mfethu ungihlabe mfethu ha la Times Square ebhengi so uphoxeka phambi komakoti wakhe uphoxeka phambi komakoti wakhe manje hayi yona kwahle nongikwazelaphi hawu kanti mfethu awuthi mangibhebha ntona awuthi wena wenzana awusafuni manje ukukhombisa abantu ukuthi ungibhebha kanjani awusafuni ayikhiphe isibhamu ingane yabantu uyabona ukuthi lona lo wayemthathise ukuthi ngoba phela umfana kamama mama spoil lo yabo iphuthu nofana nje yabo na wathi umuntu malibona ejele wathi la ukevane lo ngadla la yabo yasele umqonqothe eminyango ngesibhamu omunye uyagwaza omunye inhlangano ngisho ibhotini zokuxhumana lezi zokubumnandi zokujabula thothi nawe uyiphumela ebhantshini naye lo waphuma ebhantshini mhlawumbe usenesikhathi nehlele eminyango kodwa akayikhohliwe lento yakho ukuthi yiwena wangihlukumeza uneshele yabo senzohlangana endaweni zokuxhumana nayi lento yangibhebheje manje ngifuna ukubuza ukuthi mhlambe la akubi icala mhlambe lokho kuma ukuthi nje umuntu bamdlwengulile ke ejele mawusu report ejele ukuthi angaze ngambona umuntu ereport ngoba wonke umuntu osuke ebhejwa ejele usuke ebhejwa azi umuntu udliwa sakwazi ukuthi uzodliwa udliwa nje lapho usuwazi ukuthi lapho uzodliwa namhlanje yabo mhlawumbe ukuthi kuthi kuseni nje isuke nje seyithumelele insizwa ukuthi hayi ntshele la ntombi asibani uthi hayi ngiyayidinga ngoba yena uvesana ubiza nangentombi engakahlabi nje ukuhlaba useyakondla ngithi ejele cede nitshele lesibani uthi ngiyamfonezela endini yami kuthiwa hawu umfunelani hayi intombi yami leya hawu intombi yakho thina sazi ukuthi manje intombi yakho welena kodwa wena ukayihlaba kodwa sisazi ukuthi intombi yakho thina vele mase fika lapha ethi siyabona nayo vele ukuthi uyahlaba vele nangithi umthethe ifethu uthe umakhoba makuthiwa umakhoba lo uthe umakhoba fethu awufike lapha endlini yakhe yabo uyakudinga bese asizokusho nathi ukuthi awuthe uyintombi yakhe nathi sobona ngawo ukuthi usuke la endlini kamakhoba nathi siyasigcwalela ukuthi hawu intombi yakhe ngempela la yabo ukutshela umakhoba ethi hayi khulu sebeyazi labo ukuthi mina nawe siyathandana la ngalokho ubhizi ushona lena uvula ngihlabe la ucabanga ukuthi bengathumela abafana ngithi abayokubiza so uyaphoqa ke lapho usuyaphoqa ke lapho sekufaka ishiti kuthiwa ishiti siyakhala aqeda lala aphumule lapha salutetema wedwa lapha ngaselokhuzaneni etholile manje jike ngakusasa kushaya ngogwayo umakhoba
asakuthenga futhi mo usakuthenga more futhi phela uyozujwayele na ukuthi hayi kuyangena lana kuyangena nje la kuyangena ugcine nawe usuyintombi nawe usuyiphathela iphedi ngendlela yakho yabo phasi igwama lezosisa abantu awusho awumeke ngiyabuzwa okay la kuza kanjani lana mhlambe indaba zokudayiswa kwepaint ngiyengizokuthiwa ipaint laphana ninqakisana lona malekela ngeke hayi phela ngithi yabo njengaseshowe eshowe sithi singapha thina nabo mama lapha pheshe yabo omama laba baboshiwe nawo lezi ngane egangile lezi yabo eshowe yahamba ke incwadi lapha nisuke ngale incwadi ize ngapha kuthina nephenti liyandiza lapha lisuke ngala lezi ngapha futhi siboto lihlele empedweni sinuka iphenti lemndala mama lifike kanjani lo phenti manje kulamajele esifazane bayakwazi ukuthi bekudayisela iphenti lisuka leliza lihamba ngayo ubaba phela iphenti ubaba uyotshela ubaba kunentombi kanje lapha cela nje baba ngiphathele iphenti lawo nje livama ukuba malini ngitshelile baba uthi nje ngizothumela ngithi la kuno garden boiler sithi masimile emaweni misababona basebenza bagudla khona lapho ucingweni duze kwamantombazane la nabo siyabathuma nabo batshele emadoda thathele iphenti lengane ukuthi la uze nalo la mikuyakubhalela incwadi yaza faka nokhisi ngaphezulu sifiri siboshwa manje senzana manje ayisenzana ubala phela hawu umbali ugonyulwa zaphele lapha hawu uyaqedwa ke lapha ekutshele ngithatha sithumelana ke thina ke ngapha emadala sithi hayi fana nginqile ukarabo izolo fana nginqile ukarabo fana manje le ntombi manje so manje yini ulethe igama leli pheni awulethe igama ugcina usulethe igama intombi yakugcina sekuyintombi yakho awubalulele lapha empeteni ngoba impeta khona khanga ibe kanje abo mangilele nje mina nginezithombe zami nje ezibalana nje ngithi mangiyibuka nje lapha sombhede ngibona uRihanna eveze ithanga cabanga ithanga yabo ngiboshiwe phela la ngiyagudlula la hawu ngeke ayishawo nombani ke lonto lapha hawu ngangibamba ngisho eshaweni ngibhizi eshaweni akulona indlovu nje ayilona icala hayi silona icala ka silona ihlazo futhi ejele hawu ejele into yakhona ejele thola isiboshwa phansi kweshidi sibhi esinye uthole kubheni plaza sibophile la ubhozo la kanjalo ngentambo kotini lazofaka la lokho esithi nje umlenze hawu manje sibuka umama lo man ushaya indlwabu ngonyawo wabophi ubaba lo wabopha la ipipi la ngilokhuzana ngentambo lokhethi nje umlenze ngathi uvuma ingoma bebuka intomba umama lo ojele kancane ethi umbopho lapha nje kabili kathathu iboshwa hayi iboshwa ekakeni iboshwa hayibo ake uphile umbuka nje zishanga indlwabu zimbuka nje hawu sisuma la sesiyogeza isiboshwa sisiqedile hawu suma la sesiqede kudala sesichithe nje ukuchitha isiboshwa labo mama bagqoka bamini isiketi okusebenza hawu ufike ukuthi kwabona kuyabahlukumeza nje bagqoka iketi iboshwa ukuthi labo mama bagqoka iketi uthola bayihambela lapha kuyahlukumeza kakhulu kodwa at the same time niyajabula bona siyajabula khona ukubabona hawu phela emaqhawula hawu Nkosi yami hawu ntambama lo muntu seziyakhala hawu ziyakhala phela ntambama lesanzo lokusicabangela lesithinta la umuntu ngathi lapha isiboshwa sikhange sicelela ukuya eclinic ngisicelela ukuyothintwa yinesi kuye eclinic sithi siyagula siphamisa isandla kubaba ngiyagula complaint request icela ukuya eclinic baba so hayi uzohamba hayi ukuthi ufunani ufuna nje ukuyothintwa nje umuntu wesifazane nje izandla amcheck nengculaza yabo uyobuya ngaphezana senichomela ngaphezana yakamuhle la medem lo ade ngithinta ngibamba ngapha yabo into eningi isiboshwa sijabuliswa into engekho ngobani ngokuvalelekile la umuntu wesifazane akamazi akazi lutho la umuntu ukuthi ilanga liyaphuma noma liyashona nje hayi phela yena lokhethi nje hayi zihambe kamangala siyahambe kamangala bona nje generation ethi hayi zihamba nawo ngoba endlini TV mayikhona endlini TV njengalena nje ngoba ikhona la singayirentela sonke siba u56 ukuyibuka sonke njeka bani kanti nize nirete ejele
nirentela kubani ngoba sirentela kulo muntu oqala wayilanda reception ezantsi lo isiboshwa uyena wayilanda reception ezantsi wazoyibeka la endlini sirentela kuyena sonke uyena futhi uthatha imali ayise khona lapha ezantsi reception imali yayo nje TV isuke ihlele reception inyanga iboshwa zakho kwayikhokhela ukubuka iTV mathi thina sirentile la endlini khona bangarentile mase sibuka iTV abavala bangubazela amashidi la hawu angeke uyibuke iTV ungarentile etshela manje wena kusho ukuthi imali nibuka iTV kuze kuyoshaya 12 mina ngembozela lokho imbozile phela wena uma ngingabuka iyashe impanga mukabuka uzoqhuma induku hawu uyahlala uyirentelile lento ofaka uyamehlo njoba mhlawumbe uthi angiyithandi kwalento eniyibukayo mhlawumbe nje nginakele nje ezinye izinto cha wena ngoba sibuka iTV ku8 njengamanje iTV thina sivula u8 siyayivala ngo10 ngoba sibuka iTV nje makuthola ngo8 kuze kushaya u10 umuntu ongarentile nje ungarentile iTV la akabuki futhi nazi igebengu zithi makuphela imali mazithi imarket ziyaqala endlini ukuthi hey bakhona nabavula amehlo lana aba wrong na phela lapha uma ungawushaya umthetho usukucushiwe ngaso sonke isikhathi one mistake one bullet ziyakhala yabo so uma ungawushaya umthetho ngaso isikhathi kumele nje ugoqe into yakho yabo uhloniphe kuphela makuthiwa hayi indoda ihlanganisela ukuthi hlanganisa la